umuntu othini belive ngedwa uma love now. Mzansi sengiphinde ngaba on yabo la. Sengiphinde ngaba on. No, awumancane guys. Awumancane guys. Ngiyalahleka bebalandela mina kancane. Sabona. Njani? Wawuqasha. Kuvela ngiyapostana ave ngipostana. Wesi ngiposta nje ko YouTube ko TikTok. Mina phela celebrate la lo nyaka. Ngila esikoleni bengizofunda. Ha? Nang modelo nango. Oh small. Phethu siphuma nesikole sakho. Sepunya ngena lapha. Akumlipe lonke. Ngena sishaya. Ngena benefika. Ngaba trend sanje na abantu ba South Africa. Nanti akho gcoba wena. Nanti ukugcoba. On YouTube came master mthida odume ezwana baziwe. Kunelomba ku YouTube intwana. Othi ngobheka othisha bamile imali. Ngifika. Mfethu mina ngibuza ukuthi ngizofika. Ngeclassini. Angibona kahle class lakho. We baby Ken. Samzansi ngila inhlaka isikole engifunda kusona yabo. Njoba ngila inhlaka ngangifunda isikole engifunda kusona. So guys uqeda isikole guys ube right nje empilweni. Ngicathi ungayilungisa imali encane bafethu yabo. Cause vele angibizi ngakho ngibuza guys ukuthi sithini. Ngishawa yini kufundwana yabo lana. But ke understand ukuthi school ngathi amaklasi angifunda wona la. Amaklasi angifunda wona la nathi nje washaya umsebenzi wethu. Yabo lana. But ke sesifunda isikole ukuthi siphume sibone ukuthi ke yona mfethu thathe kanjani yabo lana. No, khumbulani phela bafethu. Njoba ngangilokhu ngithi ke kufundwana. Mfethu ngibiza isiketi kuphela ushawa yini? Sikhona isiketi kuqala. Sikhona isiketi. Okay, ngibizwa intombazana lapha. Ngibizwa intombazana yabona. So bolova gadani intombi zeni bafana ngoba cha la angisheli. Ziyayizela. Ingakho ngithi bafethu mina gadani intombi zeni. Bolova gadani intombi zeni. Saphekela. Ile klase engibizela ngayo thini? Ilona. Okay, lento engenzayo sibiza ngodumo. Udumo lasenhlaka. Ku YouTube mfethu uzobhala ukuthi K Master Mthida udumo. Udumo leli ngicabanga ngathi ngizenzela wona. So long time no see bafana. Yabo? Njengoba kade ngisho nomfethu uthi njengoba ubheka kuyafundwa ngise South Africa yabo. Njengoba ngise South Africa ngizovela abalandeli bami kuyafunda sabe into nami. Kuyafundwa angazi kufundwana yabo. So ngibona nothisha bami la babe ngifundisa yabo lanto
No phela wena mfethu sengasebenza online. Ngibona othisha abamabahle laba bengifundisa ngingezwa so nje mfethu like it's too much. Yabo ku too much ngempilo. So yeah. Uzandlani. Duze amakhamera. Rice. Okay, lento sibiza ngodumo kahle kahle. Ngicela ukuthini udumo lasenhlaka. Okusho ukuthi wena mawungena ku YouTube wakho uzosesha K Master Mtita udumo. Ngicathi ke ya mfethu ama footage osuku like ngise South Africa ngibona ingane zesikole ziyafunda like kufundwane yabona. Ile nto engihlezi ngisho nje mfethu yabo. Ukuthi kahle kuyafundwa yabona. So wena mfethu makanje mina ngisazohlafuna la. So wena mfethu makanje ngicela ungena ku assembly. So bafundi njoba ngilana njoba ngida ngithe angibe live kancane yabo lonto mayelana ukuthi nje mhlawumbe ufuna uku-acta ukudansa ukuthula ukwenza yonke le fucking shit le especially ke la ngifunda khona ke sema-class noma sesingazi because sekwashintsha yabo sekwashintsha njengoba sekwashintsha ke nanokuthi wena mfethu okunye ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile yabo. So wena mfethu lento senoyibamba ku TikTok ngephukuphi nje isikole sami lesi ngangifunda nala yabo ngangifunda nala yabo lento. So wena mfethu nje uqaqa ngoba lento ngizoyishaya 3 hours. Fethu ijapetho no nanokuthi wena mfethu guys ngangihlupha ke mina ngisafunda ngangihlupha bo so nje bathi ngahlupha ke so like when into engayisho enye like sekwashintsha hayi no ngikona ukuthini abo njengoba ngibhala nje because umsebenzi wami online ngicabanga ukuthi ubhala ukuthi YouTube Master Mtita udumo. Ngikona ukuthini angiyifundi lento yabafundi ukuthi belokhu behlele emadeskini belokhu bephuzana nothisha nakho mina ngikhona nge-experience guys. Ngicathi ukuba nami for 5 minutes or 5 hours ngizofunda into eyiningi so angikwazi ukuthi ngika-grade chief right buka mfethu iflop cabanga TikTok yabo. So ngiqinisile ngangena esitolo mina ngangena esitolo wasambe eqinami afethu ngeke phela ngihambe ngedwa mfethu lapho mama usipapa sambe. So bengithini ngathi mina ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile yabo. No bazothi Samsung le no uthi bashaya iPhone 20 nakhona yabona. So into eqondile nje mfethu yabo nanokuthi ke nanokuthi yazini ngisazofika emthandazweni yabo. Ngisazofika nje emthandazweni nane wey'ngane zasenhlaka nihlupha ngoba nikhokhi nganitshela ukuthi ungena kwi-database kulento yami yaphesheya 20 rand because njengoba ngila kumele ngithole ukuthi bangaka abafundi yabo. Kumele ngithole ukuthi bangaka abafundi ukuze sikwazi ukuthi sisebenze yabo.
so ngizonyusa imali yothisha la angithi niyazi ukuthi othisha abaholi njengoba bengaholi-ke othisha imina nofethu uzobanyusela imali yabo ngani na ngesystem yokuthi wena mfethu sesenza i-technology entsha eyi-process yabo yonke lento yakhishwa mina imali nje mfethu ukuthi ngenze la so nina hlalani nami mina ngihlale nani stay tuned and focus sise-office-ke la njengoba sise-office la ngicathi abafazi bami angisababoni abafazi bami angisababoni no yazi yini into eyinkinga la bazukulu mina usizo lami liyakhokha cause njengoba ngithe 20 rand mfethu uqeda isikole yabo lonto for example ngisho noma kuthiwa ufundela i-nursing hospitality i-acting wara nje mfethu yonke lento ngo-20 rand wakho nje mfethu ngibhokha sengiphume esikoleni nami bengifunde yabo lonto bengifunde so njengoba kade ngifunda-ke bazukulu senoyibona ku-YouTube le mpahla le yabo nakhona ndlela yami yabo nanokuthi phela-ke mfethu heyi kuyasetshenzwa uma yenza lento okokuqala before yenza nje kumele umekhe sure ukuthi amahloni awu nawo yabo nanokuthi-ke vele-ke ngendlela esengiyicelebrate ngayo ngisho ngihamba nge-under nje ngize ngifike ka-B ngicathi inkinga ngiyiboni lapho yabo but-ke ngoba isikhathi sakhona ngangena esitolo phela ngathi ngifuna into engashibhile yabo so njengoba ngangena esitolo ngithi ngifuna into engashibhile ngicanga ukuthi nangu lo sisibe engimthandayo nangu ngihlezi ngimzingela but ngizomthola yabo ngizomthola so njengoba kade ngitshela guys ukuthi hayi le process le ngisanenzela mahhala cause ngihlupha ngoba nina anikhokhi yabo kanti ukube kuthiwa niyakhokha ngicathi wonke umuntu ngoba akasafundi manje seqedile isikole yabo so ngicathi-ke abafazi bami laba abasekho but ngoba usuku lisakhona yo ngiqala ungena enhla ngiyaqala ukubona intombazane enhle ngiyaqala ukubona intombazane enhle ya at least yona mfethu yabo nanokuthi no angibanaki la bathi hey ngoba manje phela mfethu phela kumele ungacasuki kule nto but njengoba nginenhliziyo embi kanje nje mfethu ya yabo so no yazini nina khokhana zingane zasenhlaka nina khokhana labo 20 ukuthi nikwazi ukuthi nifane nezinye izingane nitrende like nje yabo so nje mfethu yonke into nje mfethu yabo like kube right yabo lana but-ke ngoba lo umsebenzi wami ka-life ngeke phela ngihambe ngade ngishimile heyi angishimile phela mina yazi angishimile akekho ngithandayo no ngizoyishaya 3 hours yabo 3 hours cause njengamanje ngilate bekumele ngoba amaphoyisa ami ngiyafika lapho nginikhombisa i-footage but for more information on YouTube K-Master Mjida Oduma imoto 20 rand ngisazokhuluma ngemoto 20 rand yabo but ngisazokuchaza ngemoto-ke yabo khona ezo-20 khona ezo-50 khona ezo-100 khona ezo-200 yabo cause phela mfethu indlela yami yabo lanto so namfethu njengoba kupholiwe kanje ngicathi-ke namfethu angithi as you can see njengoba ebuza la ukuthi i-rooftop le umnikazi wakhona imina angazi noma ngisho kahle yini ngicabanga ngisho kahle yabo so ngisho kahle no lalelani wey'ngane zasenhlaka no relaxani ngalokhu engisakwenza kusayi-training yabo but mfethu nani phela khokhani yabo labo 20 rand lapho tshelani abazali benu mfethu uthi hayi ma yazi khona i-progress engifuna ukuyingena laphana ka-K-Master yabo loo nto ukuthi-ke ukwazi ukuthi utrend nayi le ngane kakade ngangiyifuna nayi le ngane yangigabhayo okusuka madoda
khona le ngane ezayo la eyangigabha yangishaya ngepani so njengoba yangishaya ngepani ngifuna ukuthi-ke lokho ikufeze namhlanje yabo isho ukuthi K-Master mina angisayishayi ngawo ngoba wena uhlezi ungitshela ngoNicki Minaj so namhlanje cha ngeke ngithi nje angivele kancane yabo ngoba cha hayi yena ufezeka bengimthanda yabona bengimthanda no bengimthanda ufezeke yazi but namanje ngiyamthanda but kusasa ngicathi kumele sihlukane yabona so lento ayisho uqinisile ulindele sihlukane manje futhi ayitshela hawu phela usangigapha angothi ngiyayikala ima siyahlukana uyangigapha hayibo ma uyangigapha hayibo siyahlukana hayibo awum siyahlukana ongela amakhamera sanda sami siyahlukana oh on YouTube K-Master Mjida udumo ngicathi nizombona weyingane zase okay whatever ku YouTube yabo lonto so ngiqonda ukuthini umuntu uma ngimtrendisa is not ukuthi like kumele size sivele sonke no yabo lonto so umuntu uma ngimtrendisa mfethu uyabamba naye yabo lonto because phela umfazi wami lo you always a wife yabo lonto so you will always a wife sanda sami yabo so sanda sami ngizokulanda la ngizokulanda la ushawa yini sanda sami baby girl bukumuhle kanjani bukumuhle kanjani sweetheart no okay lo girl engihamba naye wangigabha so phela yabo ukugabha kwami wathini wathi mina K-Master mina ngithanda isikole yabo lonto ngithanda isikole so ngiyamthanda umuntu wami ngiyohlezi futhi ngithanda babhayike malapha ngathi iphalaphala zala enhlakama ngicabanga angazi noma ngisho kahle yini yabona angazi noma ngisho kahle yini sawubona yabo so ngicabanga ukuthi hayi i-footage namhlanje ngiyo-uploada manje ngithe ku YouTube K-Master Mjida udumo ku TikTok K-Master Mjida udumo 325 nakhona yabo 325 nakhona so nje bese ngiyabona okay mina ngisebenza kanjena angithi mangizoqhamuka necamera bese wena uyacasha noma sengifika namafomu sengifuna lezi imali zokuregister lezi angiyishaye ngemali yakho mfana yayibona nto ngidle ngalokho cause phela kushuthi awufuni ukutrenda yayibona nto cause ngitrendisana kanjena manje mawuzocasha ngahamba mina ngijike lapha ngibuze icashwana ngathi angeke bangiphendule yabo angeke bangiphendule but ke ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile ngathi ngingena esitolo i-iPhone 20 ayaziwa but phela ke iyona ke lesiyisebenzisayo yabo wena ungayitshela iSamsung or Hawaii khona lokho yabo kodwa ine serious note ifone ebizayo le yabona cause njengoba ngintshela ukuthi ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into ebiza kunayo yonke into la eSouth Africa so K-Master nayi i-iPhone 20 bafana akuyithathe uSpanish sibone ukuthi ke hey guys sorry about that ayibona ngilukuthini le footage le nizoyibamba seniyibamba ko YouTube nakhona yabo ingakho ngithi nakho kwenye mantombazane ngithathe njengothisha wenu yayibona ningangibuka amehlo othando bafana ngoba iyahethana lengane yimina ngilukuthini ngijona amatomboy nama-lesbian once waba intombazane isijona nomfana iyancapha lento yakho yabo so njengoba kade ngisho-ke mina
ukuthi makuvela ithuba elikanje no bahle bona izingane zasenhlaka mfethu yazi osweet ocream ochocolate yabo izinto ezinyathela ngabantwana yabona but ke lonto phela ke niyoyibona ku YouTube yabona so guys isifiso sami ngifuna ukuba yiphara but sengaba into enkulu emhlabeni yabo isifiso sami bengifisa ukuba yiphara sengaba into enkulu emhlabeni ngoba nengoma nayo iyadlala ku background yabo ngizocheck indawo yami la ngizocheck amabhizinisi ami la thina phela sahlakanipha yabo sahlakanipha saba namabhizinisi yabo sahlakanipha saba namabhizinisi so njengoba sahlakanipha kanjena ke i-rooftop yonke le yabo so imini lo yabo inkonde ukuthini so njengoba nje ngisho-ke la ukuthi ngiyalahleka ngishawa i-location for now bangibizi khona bangibiza yakhe master ya sambeni njani sambeni ngisasebenza ingako no okay bengigcine ngichaza la lo bekuyintombi yami lo yabo sukenza nje wena angithi izolo ngithe ngifuna ukukhuluma nawe phela ngithanda no-2 no yabo so ngiqonda ukuthini khona nenye itomboy ekuthiwa uPorsche no wayikhipha yena kumina yabo lona so ngathini ke mina ngathi no waza mina ngikhuluma ibhesi ngalapha wena wafuna ukuzivictorize silapha endlini yakho sibhema ngoba mina ngilale emgwaqeni nje ngilale emgwaqeni nje iphini uthi uzona sithwele singathwele phela wasangena endlini yami usuthwele ushawa usho ukuthi ngithwele mina phela why delete video yakho lapha ku TikTok wami hayibo ngangiphosta ngidansa kulula-ke la bese abatshela-ke abafundi bakho ukuthi bafethu on YouTube K Master Mdidodo ngizongibona khona yezami usangithanda kuqala usangithanda mina ngifuna lo kakhulu hayi ngithanda kakhulu nje qala ngithanda angithanda mveze malapha angithanda yes okay balandeli intombazane esho kanje isuke ngithanda kodwa isabe ukusho yabo ngobani mina ngathola ngamantombazane yabo so angeke ngikufihle lokho so njengoba ngathola ngamantombazane no okay master usakhuluma sicela happy yethu yini happy ngafethi njalo sisibhema nawe ikubambe ithi ayikubambi lethu udosi ngiyayifuna sisakhuluma nje siyacela bantu kade sizobala yabezolo kuthi manje kuningi okay labantu abacela lento yabo okay itomboy leli elayikhipha mina thatha side back yami and bekunezinto zami nakumina anginakula kubhaka mase wamasona ndihappy kini kukumina khona isho igwala yakho u3 mina bafethu ngengijwela amantombazane ahlanya kanjena athi awusifuni ngamantombazane ahlanya kanjena angeke ngithi ngihlanya mina bese ngiyasihlanya nami ufuna sizale ingane ezihlanyayo yini nami isizovela ngijule noxabayi kodwa ngingajabulela-ke lokho ungabe ungisizile ngabe ungisizile awuyidlale sithi ukubhenga kancane no bengisho-ke wey'ngane zasenhlaka nina khokhani labo 20 lalelake othi nginenzela nje yabo mase nibukhokha labo 20 benu ngicauthi nile mase nginidumisa-ke ukuthi-ke ngicauthi ngizoshaya i-follow up just for a back yabo so ngicauthi-ke ngiyo-uploada manje ngiyo-uploada njengamanje but-ke silenye accounting ngisifebe phela no ngalabo 20 rand ngizoqala ngishayela i-vibe yabo ngalo 20 rand ngizoqala nginifakele i-vibe encane yabo nginikhombe ukuthi mina nginiphatheleni yabo lona
ngizokhombisa ukuthi mina ngimiphatheleni guys yabo. So ingakuthi mina phaphani ngikwazi ukuthi ngibe right umngane kaPorsche ngifuna ukuthi uboy lady sikazo nave ngifuna wena yazwana ave ngifuna wena ngakufuna day 1 lapha ngihlezi ngibuka ivideo lemanje ngithiniwe mfethu Ukadala ungibone. ngisha ngawo yazo awuthi uyangithanda catch up fast yazo ungazuhetheke ngoba hey Akusikhwele kuyafika. Ngithanda serious yini yazi uPorsche phela ngamkhohlwa nje for good mase kuthiwa usondela kimi yabo nanokuthi guys mina emjolweni ngiyahethana kuphela so yonke Sizokhetha phela nami. phela ngithola kanjalo mina phela wami umjolo mfethu hayi nje ukuthi ngithanda angiboni ukuthi ngizokuqabula angiboni ukuthi ngivakashele angiboni ukuthi ke ngishayisa noma usolo hayi mina ngikuthanda ulapho nje yabo so kodwa ngithanda serious serious Kakhulu. Kakhulu balandeli ngicela nikhombise ukuthi mina ngijola kanjani ngicela ukuthi la asike isidingo sithi ngishele ngicela ukuthi sekushelekile vele by mistake so sesizojola ke manje sesizojola ke manje yabo sana sami ngicela uze ngapha phela sithi kujola jola usibolekayo thina get speaker sikala ngomani. Ya sisiya iveze phela came asikhamba ngokubona. so imanga mfethu kahle angikwazi nanegama lakho sithanda sami ubani igama Anel angeke ngisalikhohlwa uhlala lapha Anel Came asibanga. cha ngikwazi kodwa phela ngeke ngikwazi ukukhuluma eduze kwami inkinga la because serious uyena uzoyibona on social media ukuthi besikhuluma sithini mina nawe inkinga ngifuna ukukhuluma imfihlo oza la sondela eceleni noma kuthiwa uphelele ngisho noma kuthiwa uphelele malawo ngisho noma kuthiwa uphelele Unomona. so ngiyabona vele umona okudala abakhona kulo kodwa ngempela mfethu yazi ngempela ngishaya ngayo serious ngoba phela yazi ngihlezi ngibuka le video le yana mfethu yali angaliyalanga la footage manje ngisho manje inamba yakho ngayithola njani Ifoni yengenayo master. cha ifoni zokunika Hayi ke. Social ngifuna grade ngiqala grade 11. grade 11 ufundelani nje ufunda Fundelani? Fundela ukuba yiloya. ufuna Ukuba ummeli. ufuna uba loya mbijana Ngiphelele. imali ngicela ukubuza lokho kuyo imali Hey umuntu ngicela futhi nje uba ithombe esegazini ke bata. Cisha yabona. because mina ngithanda amathombe ne-lesbian so yabo ingakho ithi uzofisa kumina ngoba uyi-tomboy and futhi at the same time ungaba yi-lesbian indlela yami yabo so mina entombazaneni ngiba serious for 1 month then after the phela ngi-celebrate so kumele ngidedele abanye phela nawo ba-trend lo mfethu bengimthanda lo angisayishayi ngayo bengimthanda lo so nje mfethu ayi Kwenzakalani? Kwenzakalani manje? uyazi yena Wenzeni mfethu? Hey la, unjani? wenzeni Njani? Nisho phela kwelive. Lutho. Kodwa cha ngaphandle kuncoma mina logela yezo mina ngiyamthanda yezo uright uyi-full package kimi but once waba intombazane wenza into ebhedayo kimi now uyi-full package kodwa manje i-full package yakho ekaqaba kuyona yakho cha ngazi ukuthi intweni on vele Ngivashela njalo eblocksini. okay so bengigcine ngichaza-ke la so ama-tomboy yona guys ngiyawathanda yabo but buka mfethu sibahle kanjani bukani siba cute bukani nje siba cute kanjani mfethu commentani-ke futhi laphana mawuthi bolova makuthi khona intombazane mhlawumbe oyithandayo or mhlawumbe oyifunayo usho ukuthi ifunda kusiphi isikole mina ngifike ngishayele izinto zami ngicabanga ukuthi lo bengimthanda lo so njoba bengimthanda lo Ngiyangizwe nawe. Angijiwe ngapha. Yibo.
Ngokwenzani? Nangumsuni lo ngifisa shumbamba uphi? Ya wena. Lemqondo. Okay. Unganaki usmall la ushort base la nje besho mithi nomqondo kodwa wamunqa kakhulu ihabli wamunqa kakhulu ihabli so isiyamhlanyisa so la ekhanda la khonto engekho yazi udinga yini udinga ihage yami nje iyodwa but ngoba sengiyagabhana angisathintwa eish sobanzima but ngoba uyena insokisi ngeke shiya insokisi yazi ngiphuma ujanjani shiya insokisi shiya insokisi yabo kushiswana no lokelo ngaphatheka kahle but at the same time ngaphatheka kahle wadelete ivideo le ku YouTube but kuyilokhuzana ku TikTok but hlahla le account le yana ke ayanqapha ngayidayisa yabo nama ngayidayisa na swap ngaswapha waswapha nge-iPhone athola Samsung yani iPhone yani ukhuluma ngani so guys ngempela lengane ngiyayithanda nje ngizathi bachopha mina hayi wena ngisho kahle yabo so bengigcine ngichaza la guys yena uPorsche ngiyamkhumbula but egameni lokuthi angeke sisaphinde sithandane because sengabuyela ne-ex yami wesuma wengane yami yabo sengibuyela ne-ex yami wesuma wengane mfethu like angisayiboni ngiba neyintombazana ngiyamfunga usathana esimakade nginamanga hayi kwamanje kancane nangu no AC laphaya yabo nangu no AC laphaya yabo so zingane zesikole mina ngisasenhlaka yabo njengoba ngisasenhlaka mina ngiyamangala ke mfethu mangiqale ngenza izinto zami bese kuba khona abantu like abacashayo ngingazi ukuthi cashwani and like nje like but labantu laba banamafoni yabo so njengoba banamafoni kanje hayi asibayeke ngicathi nami emaphoyisa nginifundisa indlela yokuphila la mina anginandaba ukuthi umuntu uthini mina sengaba into enkulu emhlabeni inkinga ila nginifundisa indlela yokuphila wesike uNkulunkulu usathana uvele wangibuyisela ex yami mfethu yabo ya 15 years mfethu ingane engayihlukumeza kakhulu mfethu ngayigangisa ngayihetha mfethu but hayi ngeke sekwadlula phela so ngiqonda ukuthini iyeza icontent eshisayo eyamnayo ngifuna ukukhombisa ukujolwana yabo so umjolo kahlahla awu exist eSouth Africa yabo so semakabishini manje la njengamanje bazukulu ya igama ethi emakabishini whatever thizeni yabo ngeke amantombazana ase-South Africa ngihlahla nje unginikile bengithi uzosigwinya nanokuthi wena mfethu ukuze i-content yami ibe mnandi ukuze i-content yami ibe mnandi ishisa wena mfethu kuya ngokuthi wena Spani ushaya kuphi and ushayelaphi like ngendlela yonke yabo especially ke mina mfethu njengoba ngifundile ngigelezile ngicabanga nje yonke lento oyibonayo izinto za-South Africa ezabulalisa abantu yabo especially nje zonke lezi zinto lezi engiyibonayo la eSouth Africa izinto ezabulalisa abantu yabo so mina ngizonifundisa indlela yokuphila la especially ke njengoba ubona imoto le njengoba uphinde ubona futhi nanebhasi le yabo mina like ngifundisa izinto eziningi guys yabo siyongenela kaBhina ke njengamanje yabo njengoba siyongenela kaB njengamanje ngathi khona umuntu obalekile engimshiyayo engifuna ukuthi nimbone yabo but ngoba mina mfethu ngishaya isipani sami angani noma ngibone yena kahle yini but yazi kumele vele simlande lo muntu lo angazi noma ngibone yena yini but ngathi ngibone ngibuhlungu yabo njengoba kade ngisho nje mfethu la ukuthi hayi wena mfethu kuya ngawo ukuthi uma ushaya isipani like ushaya kanjani yabo especially thina la
sinento ephathekayo. Sinento ephathekayo esiphezulu. Njengoba ubamba la. Njengoba ubamba la khona ingane engiyifunayo la. Khona ingane engiyifunayo la. Angazi ngizoyithola yena. But Uphosha ngicabanga ukuthi yeah ile Tomboy bengilithanda guys. Ine serious note. Ile Tomboy bengilithanda ngenhliziyo yami yonke yabo. So ekuthandeni kwami kwangiholela ukuthi kuleli Tomboy lami bengilithanda abathi uPosha. Kwangiholela ukuthi nje mfethu angenze ngenye indlela yabo. Angenze ngenye indlela ezokwazi ukuthi yena mfethu bakwazi phela ke abafundi kuba right. Amahloni kimi ngila eSouth Africa ngibona ingane zesikole ziyafunda. Guys like kufundwa. No John Dube ngapha Ozbananda noma kuyafundwa. So yabo. Awu mina mangikhuluma ngosisi abahle. Ngikhuluma ngo-rich. Yabo. Mangikhuluma ngosisi abahle, ngikhuluma ngamayelo mfethu. Yabo, ngamayelo. Nje mfethu osisi abahle. Usoyibamba ku YouTube siswami K-Master Mjida Uduma. Ngathi nje after 6 uyayithola. Yeah, nje kodwa ngisho guys angifuni uqamba amanga. Inhliziyo yami ibhlungu and ngihethekile. NgeTomboy bengilithanda ngenhliziyo yami yonke. Nje kodwa ngikhuluma ngale ngane eduze kwabafundi basenhlaka. Kuyikhona ukuthi ngikhipha ubuhlungu yabo. Ngikhipha wena mfethu inhliziyo ebuhlungu yabo. Ngoba ivele yafika umuntu wami ngiphatha kahle bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. But angimazi ushone because akasangikhulumisi like uPosha asangikhulumisi like nje useyangizonda. So mina ke ngane yagogo. Alright. So mina mfethu intombazane mina mayingizonda ngathini kwenzeka amabhadi empilweni yayo iyafa nokufa ngoba phela mina ngoba phela animbheke lo ushoda ngogwayi mina uthurandi inkazi mina nathurandi ushaya iphahlazi yochama angikho kodwa lapho ayikho lapho nje kade ngichaza bengicina ngichaza ngestory saPosha omunye ugel namfethu yabo elinye iTomboy bengilithanda ngathini ngengqondo yami yonke ayi ngenhliziyo mina ngithanda ngenhliziyo yabo. But uyena mfethu oyikhiphile kumina yabo. So angifuni uqamba manga sengibekezelile kakhulu yabo. So njoba sengabekezela kakhulu angazi wena mfethu uthi ke zithini yabo. But egameni uthi lengane mfethu bengiyithanda mina yabo. Bengimthanda nafethu uPosha ngenhliziyo yami yonke nangengqondo yami yonke yabo. But ukhombisile ke la ukhombisile uthi yazini lento yami iyanqapha yabo. Okuthi ke asidlalelele yabo. Ngoba ulokhuzana uPio ngaPio uze wangitshela ezinye indaba ezishisayo ngoba mina phela angifihli lutho yabo. So kodwa ngisho ukuthini iTomboy lami ngiyohlaza mina ngilithanda. But kuyikhona ukuthi iTomboy lami ngiyohlezi ngilithanda. Kuyikhona ukuthi mfethu angeke ngisakwazi ukuthi mfethu ngibuyele kulona yabo. iTomboy lami mfethu bengilithanda kuyikhona ukuthi angeke ngisakwazi ukubuyela kulona ngoba sengidlule intombazane sengidlulile yabo. So mina mfethu angazi ukuthi ke uzithini yabo. So mina into bengisho bafethu bade ngichazele le ngane bengiyithanda mina le ngane yabo. Mina uPosha bengimthanda yabo. But intombazane uzamile uyikhipha kumina ngathi ngiyabekezela mfethu hawu ngokodwa ngoma lapho amahloni kimi ngithe nje bantu ba social media umuntu wami ke nalo ongenayo ngibe ngifuna lokho cabanga abo nje uthi ngingamjwayeli kabi nje uthi ngingamjwayeli kabi yazi wena mfethu nginisikele yazi indaba ethi ngingamjwayeli kabi ingophela ngimbone
ngimbone nebabazi yabo ngimbone nebabazi yabo but angikho lapho mina bengigcina nginichazela yabo uthi hayi leyangane into engayenza ngophosha uthi ke iphupho lakhe elifezeke ilula lento yabo cause manje hey intombazane namanga ave ngazwani nayo intombazane engagcina isithembiso ave ngazwani nayo yabo but ke ngicathi ke on YouTube K-Master Mjida Odumo sengasedladleni leto ngize kuzwela ekuseni ngisole ekuseni ngoba ngathi ngene esitolo ngathi ngicela into engashibhile yabo ngathi ngingena esitolo ngathi ngicela into engashibhile so njengamanje ngisaya uploada sibone ukuthi ke senza njani wesiphumela siphume umuntu wami nyuka abafana sengifikile nganabhodi so mina okay ngiyamthanda uPosha but ke kuyikhonsa ayingeke mfethu so nje yabo no wena nina abafundi nina into engantshela yona la ukuthi yabo kulomsebenzi esushayayo thina sisuke sifundisa wena indlela yokuphila yabo nanokuthi ke uAC khona into engaze kuthiwa uAC lempofu leya yabo ngicathi iyona ingane engangiyithanda inhliziyo yami yonke but ngibe happy cabanga ngisayifuna uyifuna ngisho noma ingafa futhi anginandaba cause ngayigabha ngisho nakubo phambi kwabazali so intombazane masingivora ngibuye lokho enhlaka ngiyabonga mina ngiyithanda ifomu ngibuye ne-48 ngiyikhala ngalo ifomu ngiyakutshela ubona hayi ingane zesikole ayifuni ukukhokha inhlaka mfethu ba udanse laphana mfethu banandisele usize banomoya endobo anisethi ngikhona khona ngithi yabo hayi bo mfethu wena sorry cela lo phana indawo ayishintshwa ngakuya kanjani kodwa ngingakuboni sonke lesikhathi sorry sisophana indawo vena sesikoleni uqashile qhubeka uqasha uright what right why uhlezi uyitshela mama Abo, ngitshela umuntu omdala. Dala ngimdala Ngibone. ngiyiboni ngimdala ma social media mantombazane la ano 13 years ningithanda kanjani ngoba kuthiwa ngimdala ngapha but angazi i-age ngapha ukuthi ithini but mase ngimdala shame on you mfethu cause noma ngikushela mfethu la noma kuthiwa siyathandana angicabanga ukuthi cause singajola online sibonana online so ushawa mina kodwa kakhulu bengichaza ameke ngifuthi ngifike kuye nge-Valentine ukuze ngimunike into ephathekayo ingakho ngithiwe nje lokhu ngimbuka angifuni nje ukufika ngilengise izandla Futhi ngolesihlanu. and futhi angiboni ukuthi ngizomkhulumisa nje ngingakafiki nento ephathekayo ngeke nje ngisho ngibona nje emgwaqeni ngeke ngibingelele ngingakafiki nento ephathekayo izothi noma ithi baba mama ngicathi nayo into ephuma ku K-Master impela mcheke lapho on YouTube ngicathi hayi umuntu wami ke lokusasa so wena mfethu lo small ngiyamthanda yena yabo ucomfortable urelaxile like usoft uromantic like nje ugorgeous kusho njalo angazi phela ngiyaqala ungena emjolweni so sisho wonke lamalini but ngiyakuthanda lo blue uTomboy lo Posha yazi and mase kuthiwa mina nawe siba kanje ngicauthi ke lapha esikoleni senu singashaya into enkulu ngoba kuzosuke akuwena wedwa khona nomazondi nabangani bakhe ngathi hayi singavele sibe yikhona mathini mfethu ngophela ngiqoma phela mfethu qala ngithanda Hayibo. Abushela. Angihambi ngishela mfethu ngiyenza umsebenzi wami engawufundela phesheya mfethu ushayini shayini Ofundela phesheya. ha mfethu Shawa yini? ngoyangichaza mawuhleka musongibuka ngiplashisa hawu mfethu uyangibuka lo sisi mfethu uyangiplashisa manje lokho ngibona lokho ngiblash lokho angifuni ukublasha mfethu cause hayibo Uphelele 100 seconds. uphelele lo 100 rand sekhaya kuvezwani wena uthi uyaqasha qashaka nemali yami izokuqasha Ngitshela uveze mina. ungamlaleli wayimuhle ngempela
plus udumo lakho girl yabo njengakho ithi nje mawufika esikoleni sakho mawuthi nje YouTube ngathi hayi iyokuqala le kodwa yabo abantu batrendisa kanjena cause mina K-Master Mjida odumo ngisho na TikTok ngangibheka nje mfethu K-Master bani? K-Master Mjida odumo kumnandi la ku YouTube cause angithi yabo isikhathi side into ya ku YouTube le ngathi uzoyibona usuyibona ku YouTube mfethu serious wena mfethu YouTube like camera. shi camera phela mina ngathi ngene esitolo nganagogo ngathi ngicela into engashibhile Inde iPhone. When iPhone nje. iPhone 20 Hayibo. Thanda sami uzophika crush yami Ungifezela ngani? crush yami uzophika Ufuna ukubona mfethu ngemuva. lela lilonyiwe Lenziwe. ila ma iPhone amasha mfethu muhle lo gay buka mfethu fanele nje buka si cute kanjani buka mfethu ayibo bantu base South Africa bukani si cute yazi umshado mfethu lona ngeke mfethu ebumshado no kuhle nsena ayingeke wena welehlala kumele ngifike mfethu ushaya into esile yazi ngempela kumele ngifike mfethu ushaya into esile ngeke ngiyakuthanda wena Hayibo. manje mfethu ngiyakuthanda wena futhi sa John ima kumele ngiqale ngigabhe uMazondi kuqala Mazondi njengoba ubuka nale video njengoba usazoyibuka futhi ngicabanga ukuthi Hey, buka vela mfethu. ha mfethu phela obvious yabo so ungiphi igama lakho okay guys I'm no longer single sengithandana no Ayanda isibongo wabani Ngadla mina. sengithandana no Madlamini usela siqala Serious. ngicela proof angithembi Akusiwona wakhe lana. Unika ubhaki. Yabo ngiphathele lo. ngithembi Owamhamba ngemoto. Neyingane. ave ngimthembi but kumnandi la ngithi njengoba ngishaya iprocess especially lento njengoba iza ngawe obvious mfethu abangani bakho wena uzoba yitop abangani bakho bazoba ama followers akho So following. ngicabanga ukuthi nje mfethu into eqondile because udumo guys so wena cute musokuhlapha la ngiplashisa mfethu Manje ngikhale. mfethu ngone uthule mfethu ungahle cause ngivele ngiblashe kakhulu yabo so ngiqonda ukuthini lo girl izwani la ngishaya one Mazondi sithandwa sami mina senginentombi njoba senginentombi eqotho nathi Le okamazondi awuyishukisa phaza phambi kwethu amantombi. uMazondi udlala kancane so nanokuthi vele ke ngiyazi ukuthi ngithanda noMazondi but ngeke phela nami ngaziyo hostela phela ukuthi ngithanda manje ungiphi number yakho ya umuntu wami lo guys engimthandile ugele ngimthandile ugele engimthandile ngicathi njengoba ngiyicelebrate lase America ngizowenza lo msebenzi la eSouth Africa cabanga kalula nje ngizoba umongameli kanjalo ngilokho ngintshela cabanga but kufundani kumnandi la ngoba sithanda sami buka yazi nenze njani yabo ekseni mawudlula la cathi ngizobe ngila kuphelezela phathele nanobhaka nginingi ngisho namkhero bese kunika leyo haki leyo phela lengozi engayinika uNicki Minaj ngisho kahle cathi ngisho kahle baba yini yena zwani nina hayi plaziki ama video na have trend no 1 2 3 4 baphila no igama lothi ngazwena crush yami yabo crush yami le no guys ngicathi nayibona i-footage yeni ine-serious note ngane zaseJohn Dube nayibona i-footage yeni ku-YouTube K-Master Mjida odumo and iyona esebuka kakhulu cabanga ngicathi ngiposte angazi zona makuthanga ngicathi iyona esebuka kakhulu iyeza okay le i-footage yasenhlaka guys ngizolokhu ngithi eJohn Dube enhlaka John Dube ku-YouTube. Iphumile yaseJohn Dube ku-YouTube. iphumile iyona lengishoyo nje la ngisathi ngifika khona ngithe kanje nize nidlula la ngicathi Khona nathi. mfethu ayikho umuntu ongavelanga phela phana mina ngenza sure ukuthi mangishaya ispan ngenza sure ukuthi kuvela wonke umuntu mfethu because mina ngicelebrate umuntu onganamahloni nje angiboni ukuthi nje like niyafunda ufundani guys khokhani lento le imali engango 20 rand ukuthi nikwazi nibe right kimi direct phela yami lento
but phela into engisayifuna kuqala kumele ngithothi nibangaki kuqala. For example ngize nganike uthanda kuba inesi iphoyisa thizeni ama management nje yonke engwagelezisa. No wangibukela kamnandi wena namehla agangile wena. Namehla agangisa ngibuya ngihlashisa. Isingibuya. Yazi ngabuka ngimthanda yazi ngiqala ukubona ngifuqama kodwa ngikuthanda phela. Bese videweni phela. Ngathanda mfethu. Ngamthanda. Hayi bo mfethu yazi ngamthanda. K master. Bafo. Usengathola unkosikazi. No, kodwa serious ngempela cha ngiyakuthanda mina ngiyaqala ukubona fuqama but hayibo. Mfethu egama lokuthi ngazilo. Hayibo mfethu. Hayibo ngempela hayibo ngiyamthanda lo mshana lo. Hayibo. Usatrendile vele. Usatrendile vele. Yabo buka phela mfethu cinga phela igama lakho. Thembe ufunda kuyiba. As I don't mind ukuthi njalo ekuseni ukuphelezele ngikulande ekuseni ukuphelezele ngikulande. Sengifuna ukuzwa ngathi uqale yavuma Okay, but ba South Africa is not ukuthi ungiphoxile. Mayethi akavumi uqonda ukuthi phela angeke asho in public. Phela into private. So yavuma. Bese ngiyakuthanda ngibhece inamba yakho. Kumele ukuzingela yabo in case vele mawuphuma ngapha ngicathi ngizokuthola. Yeah, ngisa-uploada manje. Ngicathi ke abantu babuya into serious mfethu. Mfethu. Bayini? Bye. Yeah. So sengisedladleni ke manje. Njoba sengisekhaya. Njoba Awu ngisho ngahamba. Khona abantu abasalayo ngephutha. So njengoba nginichazela ke la. Njengoba nginichazela la. Iyodwa ingane engiyoyifuna lapha ya. Kulaba ya. Yabo. So mina ngathi ngingena esitolo. Angithi yabo leya 4 leya. Leya 4 inibonayo ezayo amantombazana. But kuneyodwa kunawo 2 engiwathanda. Ngiwathanda wonke. Yabo. So njengoba ngitshela ukuthi ngisuka nale footage enhlaka hayibo ngisuka nale footage enhlaka wena masuyibamba hey Razo wash njengoba ngithi wash angixolise bhuti omdala ngena la urazi ngana gogo njengoba kade ngisho ke mina ukuthi ngisuka nale footage le enhlaka hayibo ngathi bese ngaphuma nje ubona nje sekushaya i-hour yabo ingakho ngithi ke wena uzobe usuyibamba ku TikTok mfethu hayibo TikTok sorry angisasebenzisa TikTok ayinamali andayikhokhi YouTube yabo ku YouTube awuma ungene ku YouTube useshe K Master Mdida odumo mfethu udumo lase John Dube lapha mfethu uzolibona nalabo phosha bakhona basanganayo but igama lithi kuningane engiyifunayo la engiyithanda ngenhliziyo yami yonke ekwenza ukuthi ke ngimgabhu AC like nje laphela nje lonke uthando like finish because of kunogele ngimthandayo man yena yedwa futhi yena yedwa smart ngicathi mangathola yena ngicathi ne-ex yami le ingathi ukuthi but nje mfethu nosisi nje mfethu mina engimthandayo mfethu lo sisi umnandi ngoba uyi-full package njengoba full package wesi usonta nakashembe yabo nami nje cha ngeke ngibusiseka mfethu ngeke ngibambe nje mfethu like abantu ngathini abanengilosi wena mfethu yabo especially njengoba mina ke nginengilosi encane yabo so cha lo girl mina yazini no AC usho kanje izolo no AC usho kanje izolo into kanjalo mina ngiyifuna but egama lithi umuntu mayithi ngamvezi anginandaba naye because mina ngishaya isipani sami yabo so Manje yini? kuvezwani yini evezwayo kuvezwani Yini? Hayibana nkosiyami. niyambona ke lo muntu omuhle bengimusho yena guys uyangichaza
but ngiyashesha ukugive up amantombazane ngoba yisilima kuphela. Umuntu ngimthanda manje kusasa hayi akusambi kahle, but yena-ke ngeke ngimyeke ukumthanda until ngize ngiye phesheya for 5 years. Ngicathi-ke ngizobe sengimthanda forever. Cause mina mfethu la kumnandi nge-relationship yami. Mina intombazane ngijola nayo kubo like nje ya. Cause especially njengoba-ke ngumuntu mina ongathintwa, yabo. Intombazane kahle kahle engeke angithintwa kahle kahle, yabo. Cause ngaba yi-celebrity. Ukuthinta kwami uyatrend. Njengoba ngisho nje mfethu sengijole nabantu abaninama nje nononkazi sebapropose nje babaphezulu. Ya, yabo. Like nje wena mfethu abantu abaningi. That's why oh okunye ngathi ngene esitolo ngathi ngicela into engashibhile, so lento engiphethe iyabiza futhi ayishibhile. So ngihola ukuthini na ngiyenzela ukuthi ke sikwazi ukuthi ke sishaye isipani no kulesicelo lesi sase John Dube. Ngicathi ngizoza after Valentine cause ngifuna ukusebenza nenhlaka, yabo. Inhlaka mfethu hayi laphana kuyasebenzeka nayo, yabo. For example ke nina abafundi enifundayo manifuna ukuthi lese ufundele ukuba yinesi iba yiphoyisa, ngicathi yonke lo fakene hospitality, ngicathi wena mfethu uza kimi la amafomu akhona, yes, uza kimi ukhiphe lo mali leyo. Mawukhipha kulula ke la lese ufuna uba ihadi njengoba sengine office nje la emaphoyiseni, mina ngakuthatha zonke into zakho ngokufaka emaphoyiseni bakushayisa i-training na yonke into nayo ukudubula phela, yabo. But ngeke mina ngenzela amantombazane la abhiyasisanganayo, yabo lona. Ingakho ngithi nje ya nje ngiyakuthanda lokhu, ngiyakuthanda lokhu mfethu, ngiyakuthanda ama-social media, ngiyakuthanda lokhu. Ngiyakuthanda lokhu mfethu. Wena ngithanda igala? Hayi ngamane ngibuyelane no-AC mfethu uma ungafuna ungiqoma. Yabo. So okay. Bengigcine ngichaza ke la. Hayi ngeke sengilishayile i-hour abafana. Ngiyalishaya manje imitha abazukulu. Imitha ngiyalishaya. Ngisuke nalento enhlakali. Hayi ngibonile bafana udumo lukhona. Senoyibamba ku YouTube leto. K-Master Mtida udumo. Yabo. Nganginonkosikazi la. Mangaphosisi. Sengakhohlwa ukuthi ubani igama la. Yabo. So guys, njengoba ngisho ke. Oh, nakho kunye. Nogeli lo okuthiwa ufezeka lo engihambe nalo ofunda enhlaka. Lo girl lo engihambe naye ofuna inhlaka. Mina bazukulu anginandaba namantombazane. Ngilokuthina amantombazane angithanda, so angiyishayi ngawo, yabo. Cause mina into enkinga ngithanda mina kahle kahle ngumuntu kanjani mfethu. Mina ngilo muntu lo wena mfethu. Angeke ngithethe ngibuka bani. Ngeke ngithethe ngibuka bani, but ngibuka i-crush. Yeah. Yabo. Njengoba de ngisho ke mina la ukuthi hayi ngeke bafethu. Yonke lento enibonile la ku screen ukukhombisa nje ukuthi cha udumo lukhona. Yabo. Sanibona. Ngiphuma esikoleni sakho la yazi bengithi uzofica esikoleni. Kodwa vele usuzoyibamba ku YouTube lempahla. K-Master Mtida udumo cabanga. Ubona ukuthi ngihlupha kanjani esikoleni. Yabo. Oh, nakho kunye ngino aya futhi ngathini kahle nganichaza kanjani. Mina bengithanda u-AC, yabo. But u-AC wangenzela kancane ngase ngathi no uayabonga, yabo lona. So hayi uayabonga uzosebenzeka. Wothatha ivoucher yakho. Wothatha ivoucher yakho. Uyaphosa imali. Shawa yini? Yabo. So njengoba de ngisho ke bafethu ngiyalivala i-hour imitha ngiyalivala. So yeah ika AC la guys la ngidlula khona, yabo. So into eqondile mfethu. Yeah ikubo kalo umshana lo. Ikubo kalo mshana lo. Hayibo yini mtebokhani wena shaya yini?
Shayi. Yabona. So guys, imithe ngilihlanganisile bafana. Imithe ngilihlanganisile bazukulu. Yabo. So njengoba ngilihlanganisile imithe mina ngidlali. Yazini, nakho okunye okubalekile. Nakho okunye okubalekile. Ngisho noma kuthiwa mfethu unekampani. Ikampani yakho ufuna ukuthi like indlondlobali. Mina mfethu ikampani yakho ngavele ngiyifakele uSathane because nami nguSathane vele yabo. So njengoba nguSathane ngiqola ukuthi into engiyenzayo inomngozi yabo kakhulu. Ya isazofika emotweni kodwa guys ngirichi la ngasekhaya bafethu. Ngirichi yabo nje imoto iyodwa mitha mase ngiyithatha abafana. Yayibona. Ngeke ave siphambana kodwa. Yazi hayibo. Ngempela mfethu. Yabo before ngi-upload bantu ba South Africa. Ngicela ukunitshela. Ngicela ukunitshela before ngi-upload uthi ngikuphi la angeke ngitshela. Khulanga nagogo before ngitshela. Othi ngitshele before ngi-upload le video le. Lapho ku YouTube. Awumazongena ku YouTube wakho usearch igama ethi K Master Mjida Oduma. Ngicela ukuthi ke kuneyinkabe ezo3 nje mfethu ubo izona ezogwada South Africa yabona South Africa nje lonkana yabona into kanjani but ke phela ke ukuze ubone ukuthi into yami illegal straight kumele ngiqale ngikhokhise bona kuqala before nje mfethu ke ngizoqala nje ngengane zesikole wara kuphi ya phela kumele ngiqale ngikhokhise obhuti abadala kuqala because phela serious lena mase bekhokha ngicathi nje yonke into uzoyibona mina kulula ke mase bekhokhile ngiyabathatha nje babenjalo ngiyobathi fu laphana ke ku station command bese mina ngakhuluma station command la ke yila madoda lawo asazoqapha ke nje for like iSouth Africa yonke yabo phela yazi ngenzelana no station command okunye ngenza ukuthi kahle kahle nginciphisa ubugebengu la kahle kahle ngiyabuvala ngivala ubugebengu la yabona nto so especially njoba ngiyimina ngingasabi lutho ungasabi umuntu so ngathi yonke into isi right ngana gogo right into isa on YouTube K Master Mjida Oduma azi nje mfethu lapho ngiyo-upload awufake ngibone phela bana lokumisa phela ilokuzana bese ngiyabuya nizokhuluma nawe la ngisazoxoxa. Okay ngicela ukukhoza vele sengihlanganisile hour guys sengihlanganisile hour ngicela ukuyivala i-TV yami ngicela ukuyivala i-TV yami ngiyokhuluma indaba eserious njengoba ngisho ukuthi lento serious anyway ngiyabonga.